Sengicela noma iround eyodwa ke. Eyodwa nje vo. Ngithi ukubuyisa umqondo. Ikhanda lami liphithene angisize ngisho nasemadlebeni. Liphi ikhanda lona leli hayi liqothukile yaliphithene leli hayi liqothukile qothu hamba ufune elinye ikhanda leliphithene hayi leli wena ufuna iseke awufuni one round ufuna uMamboyi wena nje udinga uMamboyi ya leli khanda leli engathi icoffin hayi qothukile fonelani uMamboyi oh Mamboyi uyandilandela Mamboyi la uMamboyi mbambe uniqothukile wena awusuka madoda awuzwaqothuka kamnandi uyezwa hayi uMamboyi uyandilandela uMamboyi